Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela maqala uvashele i-channel, cofa subscribe, thokozele le video. Wembukeli kudlule emhlabeni abantu abayisithupha kwenhlekelele yengozi ku-N4 phakathi kwe-highway kwasenhlangaleni naseMiddelburg namuhla ngomhla ka-28 November kulandela ingozi enyantisa igazi. Kubukwa ukuthi ingozi yenzeke ngesikhathi umnikazi wemoto yohlobo i-SUV ehluleka kuyilawule bese iphaphalaza ku-N4 Toll Road yaphuma ebhlorhweni ngaphambi kokuba yehlele ku-R35 Road. Bonke abagibeli abayisithupha okuwumshayeli nabagibeli abahlanu bashanele khona lapha endaweni yesigameko laba abadlulile emhlabeni kuhlanganisa abesilisa abahlanu kanye nawesifazane oyedwa. Kanti wembukeli imbangela yale ngozi ayikaziwa kodwa kusolwa ukuthi udriver ubesekhathele. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.